asingayeki ukukhuleka ukukhulekela our politicians asingayeki ukukhuleka sikhulekela our government asingayeki ukukhuleka sikhulekele umphakathi nezwe lakithi nokuthi uNkulunkulu akasihambele as South Africans sibe nobuntu siphathane kahle sinakekelane sisizane and simesaba uNkulunkulu simhloniphe uNkulunkulu sihambe ngeimiso zikaNkulunkulu senze kahle singakashoni. Ehlelweni lwanamhla malangeni siniphathele la umbhishobhi GMM Mthembu welibandla leBaptist Holiness Communion Church Baptist Holiness Communion Church lelapha kaBhokweni kanti futhi ubuye abe ngumholi walo uphondo lwamandla Sons and Daughters. Siyawukhuluma kabanti ngaloko kuloluhlelo umthombo ekuphila Fountain of Life esikhatsini sanamhla esihlokweni lesibaleke nakangaka la sifuna kubona khona libandla ukuthi libandla itolo namhla nakusasa umsebenzi walo utshintshile yini noma solo umile nangabe umile yini lokwenda ukuthi lo msebenzi ume yini lokugunyatisa libandla ukuthi lo msebenzi walo uqhubeke ungemi. Mfundisi angibonge dokotela sibonga leli thuba esilitholayo kumthombo wokuphila siyambonga uNkulunkulu othembekile omuhle osenza izinto ezinhle ngansuku zonke. Amen. Sifisa ukusho dokotela wami ukuthi sibonga uThixo owazi konke ngathi okwedlula thina futhi obona konke ngathi. Ngifisa ukusho ukuthi sibonge ke dokotela ukuthi uma sikhuluma ngendaba yebandla namhlanje kusasa ibandla umsebenzi walo uJesu njengobathi phezukwedwala ngizawulakha ibandla lami amasange hayidesi awayena kulihlula. Uma sikhuluma ngebandla asikhulumi mhlawumbe ngento nje sikhuluma ngomsebenzi ophelele uKristu asenzela wona eCalvary ngokuthi ngegazi lakhe sisindiswe sesisindisiwe samamukela saqoqana ndawonye ngoba phela ibandla akusiyona into kuphela ngoba uma selibuka ibandla dokotela lihlukaniswe kabili uma ngasona kathathu khona silibona ngamehlo enyama khona singaliboni ibandla leli athi uzolakha eliyobonakala mhla eqhamuka eliyobe livela emahlelweni ahlukeneyo amahlelo ahlukeneyo ila kuyoqhamuka khona ke ibandla lungumakoti bo Presbyterian Baptist ibaya lezo ezikhona nje emhlabeni ongazo zisenza kuba kwenzeke kahle administration kodwa noma sikulamahlelo ngokwehlukana singumzimba kaKristu ngoba sikholelwa egazini likaJesu elenza umsebenzi opheleleyo sikholelwa eBhayibhelini eliyizwi likaNkulunkulu sikholelwa embhabhatisweni munye sikholelwa esithebeni esidliweni senkosi bonke abakholelwa ukuthi ubaba uNkulunkulu indodana umoya ongcwele basebandleni likaKristu nomsebenzi ophelele uJesu asenzela wona. Then ke sine duty sine task esinikezwe yona sinikezwe yona izolo singakabibikho sanikezwa yona namhlanje sesikhona siyanikezwa nakusasa sesingasekho kusela abanye ngoba ibandla umliba oya phambili noma mina ngingathula namhlanje mnamthembu ngisho ibandla liyaqhubeka ngoba umsebenzi kabani kaKristu. Then ke ingoba sibuka phela njengoba sibuka encwadini yezenzo indaba ibandla laseJerusalem okuyinto abazalwane namakholwa amaningi adukelwa yiyo ukuthi ibandla sibuka umuntu iwonke lakhe asibuki kuphela the spiritual part sibuka umuntu the spiritual part simbuko umuntu emzimbeni totality umuntu in his totality that's why kufanele sibe
prophetic awubeke emntwini wonke. Yeah. Angeke sibuke nje kuphela ukuthi uyezulwini ubhaphathisiwe udlile isidlo. Cha, Yebo. kufanele sibuke nokuthi uhlalaphi. Unobani? Yebo. Uphila nobani? Yebo. Ekuhlaleni injani impilo? Amanzi akhona. Khona, yebo. Uphuza amanzi ahlanzekile na? Njengoba phela ngokomthetho we-human rights yase-South Africa abantu banelungelo, ilungelo labo elinye amanzi ahlanzekile. awubeke Ilungelo labo i-shelter, Yebo. indawo yokuhlala. Ilungelo labo elinye ukuthi baphathane kahle abantu ngokwesimilo. Yeah. Bona bebodwa Bodwa, baphathane kahle. Sakhile esichemeni, sakhile lokushini. Asinakane njengabomakhelwane. Kakhulu. Sisizadele ibandla lingenela ke lapho. Yingakho ibandla alibuki kuphela umuntu wakamoya kuphela, limbuka wonke umuntu. Ngoba uma ngabe sicacelwa kahle ile Great Commission, uma isicacela kahle, yingakho abasebandleni abangamaKristu, abangabantwana bakaNkulunkulu, ngeke sibe nentandane, awubeke ngeke sibe nalabantu abadala khona kulezi insuku beswelo ngabanaka, kakhulu baswelo abangadla kona. kakhulu Ngeke sibe nenkinga njengoba sibhizi inyanga kaJune, i-Youth Month. Yebo. Ngeke siswele abantu abasha abangaqala ama-program abangawenza khona manje sihlushwa indaba yama-drugs. Eqeda ibulale abantwana bethu, inyawupe konke nje. Angisakhulumi ke dokotela ngendaba yophuzo olunamandla. Our young people bephela khona badakwa bagele estering badrive bowulala abantu abanganacala. Yebo, so nalesi izinto esezikhona lamalanga emva kokufa siqeda ukungcwaba khona manje alikashoni la sekuthiwa after years ziyaduma besikhala manje besilila khona manje sewujikile umsindo sewuziwombo kusho ukuthi bekuthi inyembeti tengwenya besizenzisa besifarisa besingenzi lokho bekufanele ngabe siyekwenza. Zonke lezi zinto vele ibandla likhona lokubuyisela abantu endaweni la uNkulunkulu abafuna khona. Khona ukubuyisela abantu endaweni la umphakathi usizakala khona ngabantu. Now ibandla undoqo ngesixhosa. Ibandla abantu neyimiso nomthetho kaNkulunkulu ufuna ukuthi uphile kubo, sewuphila benze ngalendlela uNkulunkulu efuna ngayo. Manje ke angeke ke kufinyelele la sithi khona umsebenzi webandla uyanqamuka. Into eqhubekayo. Hambani nenze izizwe abafundi. Ukuba umfundi bayidisciple akusikho nje kuphela ukuthi uzomukelisa abantu uJesu, ukhulekela abantu baphile. Abantu kufanele balekelelwe basizwe. Imizi yadilika lamalanga. Kubhidlike omunye wazo wabuza wathi ake ngikhulumeni kahle mfundisi. Umshado inhloso kaNkulunkulu na? Ngithi mina yebo umshado inhloso kaNkulunkulu. Kodwa buka abantu abashadile ngendlela befa ngayo. Bafa emshadweni. Babulalana emshadweni bodwa beshadile. Uze liphenduke manje leli sacrament elingcwele engathi into yokubulala umuntu. Azathi omunye umuntu kungcono ukungashadi nokushada. Kungoba ibandla libalekile endaweni ngoba angithi kufanele limise izimiso zikaNkulunkulu nokuthi umshado uyini, kufanele kuphathwane kanjani emshadweni. Abantwana bayisithelo sothando. Yebo. Nesithelo somshado kufanele baphathane kanjani, kufanele bakhuliswe kanjani, kufanele basizwe kanjani. Umsebenzi webandla lowo ngoba umshado yinto kaNkulunkulu, yinto emiswe uNkulunkulu. Asigcini kuphela ekushadeni, ukwakha ikhaya. Ikhaya asilakhi kuphela ngoba sishadile. Khona manje ikhaya siyalakha ngoba kunama single parent. Engeke sithi uyi-single parent ngoba wawukhohlela icala. Ungaba yi-single parent ngoba wawushadile yashona indoda. Ube yi-single parent
kube nezinto ezithile esingeke siqede ezingaphezulu kwamandla nakho kodwa wagcina uyike waba isingle parent then ubakhulisa kanjani labo bantwana as a single parent and labo bantwana ke abakhona balakha kanjani ikhaya ngoba uma uyobuka dokotela mina ngiyumfundisi okholelwa esintwini yebo baba ezintweni zesintu uma ngisho ngicela ngicacisa kahle lokho uma ngithi ngikholelwa ezintweni zesintu uma ngikholelwa ezintweni zesintu ngikholelwa ukuthi umuntu ungumuntu omnyama oye waphenduka kodwa mayiphenduka kunezinto ezimenza abe ngumuntu akangomlungu ungumuntu omnyama uthi lo munye mfundisi uma ngifinyeta le nkulumo yakho uthi ingabe ngingumKristu kuqala noma ngingumAfrika kuqala ngikho ukuthi Afrika kuqala ngoba ubuKristu bami bungifica nginguma-Afrika kunezinto-ke zobu-Afrika eziphambana nontando kabani kaNkulunkulu funeke ngiyigwemeke lezo zinto kunezinto uNkulunkulu azikhuthazayo zobu-Afrika bami ngoba bakha wena uphelele ngeke ukuthi ngoba ngithi ngiyakholwa sengijile sengiwomunye umuntu kufana nalento dokotela wami yolwimi language engathi manje mawukholwa funa ukushintshulwe imilwano yakho ukhulume isingisi na inkonzo zethu angithi uyazibona nje manje uthandaza ngesingisi kushunyelwa ngesingisi yonke into isingesingisi kunabo gogo lapha laba kukhulisile labo mkhulu abakhona bangezwa lutho ufice amabandla ethu awekho balance uantshekile agcwele kakhulu abantu abasha abantu abadala bekho enena uthi uyahlala nabo uyakhuluma nabo kuxoxa izinto ezisenza sibe yithi ngoba lelo mfundisi angazi ngelidweba kanjani uphenye bomvu liqhame ngiyakuvumela namba izinto ezisenza sibe yithi lezo zinto lezo yilezi ezibalekile sathekela izinto zeyihambi ngicela ningizwe kahle angithuki angiqondanga ukubandluluka kodwa kunezinto zeyihambi sathatha izinto zeyihambi sathatha noko konke sacabanga futhi sasathi ukukholwa kufana nokuthi athi umuntu ngishade umshado ongcwele nathi uyambuza yini umshado ongcwele uthi ukufakela kwelimhlophe awusingcwele ungcwele ngoba abantu ababili bayakholwa boyithu bayamazisa uKristu ungcwele lo mshado awusungcwele ngoba ngifakeleni umshado uma umuntu engalifaka ngeroko elimhlophe ebhinqa isidwaba wafaka ibheshu wafaka isicholo sakhe wama phambi kwaNkulunkulu wabusiswa wadeclarewa egameni likayise nendodana nelikaMoya Oyingcwele umshado lo then bese sithi ke thina hayi ngoba kunento yesilungu ongcwele akusilona iqiniso ingalento ayigcini nje lapho udokotela ifana nalento ukuthi sithi impahla lezogqoka njengoba abanye bazokusuka usuka impi ukuthi ungcwele ngoba ukhumule ibheshu ungcwele ngoba ukhumule isidwaba uma ufaka isidwaba wafaka libheshu wavunula kahle ungumhedi akusileqiniso ngoba indaba isekuthenini umuntu ekholwa ephenduka eba ngumntwana kaNkulunkulu nebheshu lakhe nesidwaba sakhe nesicholo sakhe kumenza abe umKristu abe ngumntwana kabani kaNkulunkulu ngoba yena usifuna njengoba sinjalo phela kunezinto ke ezingenza ke ngibe yimi ngibe umuntu waseAfrika ngendlela sishada ngayo thina njengabantu baseAfrika siyamkholela umakoti efika ekhaya uzobumba umndeni yingakho thina sivuma ukuthi umuntu ashade abesekhaya akhe ekhaya alibumbe ikhaya yingakho kwantu la siqhamuka khona thina la sidabuka khona asinayo intandane asinalo ikhala abantu abadala asinako konke lokho ngoba sikholela ukuthi
umuntu wakithi noma egugile ugogo wami kufanele ngihlale naye impucuko ke ukuphucuka nokufunda kwabantu yiloko benza abantu manje bangafuni ukunaka abantu baba badala bengafuni ukunaka abantu baba abasha bengafuni ukunaka yabona bese le structure simiswe uNkulunkulu se family siyabhidlika elibandla ke likhonela ukubuyisela lezo zinto endaweni yalo. Usakhuluma ngemndeni. Ifamily Bishop wami, ifamily yami lesikhona la lesaphila. Labo labangasekho kuyanqamuka basabe ifamily yami. Ngeke bahlale bangabi ifamily yami mfundisi. Lokho ufuna sikucaciseni bazalwane. Hayi mfundisi wahlabeni nonini ke lapha. Ufuna siyicaciseni le ndaba idinga basicacise. Abaningi bathi noma abashumayelile bashumayela batshekisa. Engathi uma ngifa mina sengiyidimoni alikho iBhayibheli elisho njalo futhi aliyuba khona naphakade. Uma ngishona mina engcwabeni lami kunamathambo ami amathambo kababa wami amathambo omkhulu ngeke baze bavuke bangamadimoni naphakade. Into la ilahleka khona ukuthi uma wena uzothatha lamathambo wakhulumise athatha indawo kaNkulunkulu in your heart in your mind so qabeleke noNkulunkulu kodwa ngeke ngingawahloniphi ithuna lika mama wami ngeke ngingalibeki itshe ethuneni lika mama wami ngoba angilona ugodo mfundisi angiyona insimbi ukuthi umama bekekhona siphila naye ngeke uthi sengashona so bayidimoni awuqaleni bayidimoni uqaleni bayidimoni ukuthi nawe uyilo hawu elisaphila hawu uyabona ingakho ke lento ifuneka isicacile ibandla lifanele ubuyisele izinto endaweni yazo izinto ezitshekisiwe ibandla liyimise kahle dawe ubani ibandla yiwo wonke umuntu okholwayo omesabayo uNkulunkulu ohamba ngezimiso zikaNkulunkulu and uma ke siyokwenza lokho ngeke sibulalane njengoba abantu bebulalane kanje ngeke siphathane kani sitshontshela hawu njengoba konakele emhlabeni kaNkulunkulu omunye ujabulela ukuphila konokufa omunye unoma ngabe siyasupportana siyabekelelana imndeni eminingi ibhidlikile akunakuthula akunampumelelo akunansizakalo nawuthi uyahlala phansi uyabuka ibandla lilahlekelwe irole yalo efanakile insimbi in our communities njengoba sithi isihloko sethu ibandla izolo namhlanje nakusasa ibandla lifanele uthatha indawo yalo ebandla ingakho ke yilona lowo osebandleni kufanele enze itask yakhe ingakho akekho uyoyilandulela nasifika phambi kwaNkulunkulu yabona nangibona ngilambile yebo uyabona anizana uzothi ngangibona uJesu ukhuluma kahle le ndaba ngithi mina ulambile ngoba nangu umakhelwane wami akanako kokuhla ngiyadla mina nabo abantwana bakamakhelwane wami abanako ukwembatha bahambaze ngize ngithathe naloko enginako ngikorobhe ngakho okunye ngeze ngilahle njengoba kusebusika nje ukhona ngenako ukwembatha and kunabantwana beyihlobo zakho ozalana nabo awubanakile khona manje silale inkinga yengculaza HIV and AIDS ingculaza ibulala iqede noma ngabe ngibani ibulale imindeni ibulala amakhaya usele intandane then labantwana bakabhuti wami labantwana bakasisi wami labo malume wami labashana bami baphi ngithini mina ngithini njengomuntu okholwayo wena na comfortable ungabanaki bona impilo ikujabulisa konke unako kuba ne question mark ukuthi le njabulo ingiyo yini natho ke iphelele na kuyinjabulo okujabula mina uyabona ngoba uma umbuka uJesu imfundiso zakhe noma ekhuluma
uchaza ukuthi akugcini kuwe kuphela funeke kwehlele nakwabanye. That's why ngikhona ngisekhaya ngokwaMthembu bapha abanye abathembu bapha abantwana babasisi wami bapha abantwana bakabhuti wami bapha omalume bapha ogogo bapha umzala. Mina ngikholelwa lelo vangeli ngoba uPaul usho njalo encwadini kaThito uthi uTimothy uma umuntu engabodla bakubo kakhulu abendlu yakhe setha iphephi ukudlula umhedeni. Now ibandla ke likhona ukugcizelela lo ukuthi wemntu wabantu njengoba sowukholwa nje bapha bakini uphi ubhuti wakho uphi umamakho uphi usisi wakho bapha abazali bakho ubaphethe kanjani right asali uhamba ngeemoto ezinhle uhlala ekhaya lithi kuhle lokho ufundile kuhle lokho but bapha bakini bapha abantwana bakabhuti wakho wena wajabulela nje ukuthi wena wokuphela nje right bapha asikakafaki indaba zokukholwa sisakhuluma ukuthi siwumndeni ubuntu and yilento ke engasekho ke kubantu bakithi namhla abantu bazicabangela bona abantwana babo amakhaya abo bona bodwa abamcabanga omunye umuntu and lo moya umoya omubi idemoni ngoba lento isehlukanise kangokuba ufica sintula nangesisuku lomncwabo umuntu ushonelwe kude lodo oqhamuka dosita instead sifuna ukuthatha khona lapha and yiloko okusidalela lapha esosweni yebo ulahleke izinto sigcine ke sineyinkinga eziningi and akunasibusiso and izwe lakithi ukuze libusiseke liqhubeke uba sinakekelane sisizane sisulane inyembezi siphakamisane. Mfundisi kunemoya lokhona lamalanga njengoba uthinza ukuthi bantu bacolela malungu emndeni akhona bacolela ukuthi baye lapha esosweni kodwa bakhona bayasebenza banako konke yebo abagcini ukuthi babe nako konke baze bababhalisile labantu kodwa nasekufanele kuyowendiwa umsebenzi abantu basipalata babaleke kodwa bababhala ingabe sikhona sibusiso nje lapha angeke ingakho umuntu uyohlala phansi uyababuka abantu bakithi ababusisekile abaningi bafuna ubabone behlabenyuka bezama inhlanhla bekhulekelwa lo moya sowandile lamalanga bayathwala balanda isilwane bafuna yonke into bafuna isizathu esikhulu ukuthi abantu basukile endaweni yabo right mele balungise kufuneka abantu balungise ngoba ngesikithi ngesinto sakithi omunye umuntu bumhlonipha omunye umuntu bekazi ukuthi noma lengangishonela uyongena kwabani ngithi baba ngikhulekile enama ingena uzothola umdoko athola amahewu ahle lamalanga abantu bakutshela nange appointment mawuza kwakhe ufuna kwenza ipoint ungafika nje noma ungomndeni bathi azange usitshele abana kunika njengoba kuvala izikolo nje kukhona abantwana abazobe behlupheka behliwa benyuka abadingeki baswele kokudla mina nginako ukhona angikwazi kule oqeda kuyithinta dokotela serious kakhulu umbhalisile uya ushonile so uyaclaima naso uclaima uthola 10,000 bese uthatha 2,000 uyomfaka esosini yonke le 7 or le 8 idliwa uwe siphe sibusiso la nalapho kuba inhlanhla uma ukhiphela ukuthini bayaqina Athina ngithola ngalutho lamalanga kuyabhaliswa yonke umuntu ukuthi na lokho angathi kete ngitholile ubhaliswa ungathi ukuthi izinto sezikhona lamalanga siqhubeke Council of Churches uke wagcizelela indaba yokuthi akukhuthazwe emabandleni ethu ukuthi le ndaba yokuthi umuntu abe nale mali ahamba yothenga ibhokisi lika 30,000 ibe nomuntu ebephila awuzange kumnike 30,000
Yebo. Now sowulele manje phansi. Le mali yonke ingena enhlabathini. Lo 30,000. Bhokisi likanokusho. Ingubo kanokusho. Ilamaphathi nalamatimiti enziwa nakufiwe. Lokudla kuphekwe uzucela isamo. Ekufeni. Pheka ama-society. Bapheka ama-society kubantu ufuna aromati no curry no raja ufiwe. Lesi zinto zonke le into eyifikayo sidalela uhlevana sidalela inhlupheko. Asisalethi la kushone khona. Kodwa siyanetha ikaptini ukuthi emva nakudliwa ngive ngifaka eceleni. Futhi kungcono ekhaya. Kungcono na uve ufaka ukukweba. Ukukweba nje khona. Thina noma ngicela ningizwe kahle balaleli nani babukeli. Thina ngokwesintu noma sasingakholelwa ekutheni ukuthi ukudla kokufa uyakuthwala. Kuyatila ukuthi uthwala ukudla kokufa uyokudla ekhaya yakho. Udlise nabantu abanye. Yebo. Yabo. Kwayinto ukuthi idlelwa kuphi la ekhaya. Iphela la ekhaya. Ngamale wena usuke nokudla le uze nako la. Hayi ukuthi uthwala ukudla la. Uphume. Lamalanga baphuma namadogi burger. Ungathi baphuma e-restaurant. Akuthwala umuntu akubeke emotweni bakupake emotweni. Imkhoba yaleli lizwe. Ubale lamalungu. Yebo. Yebo. Kwenye indawo nje eGoli eSoweto uzohleke ngokuba baphuma nakuphuma umncwabo uye emathuneni abekho. Nabo buywa sebaselayini. Ubiza bonke wozani buyani intodlane mina. Angipheki mina. Akunalutho efridge. Bafola ilayini bengaka ngathi kuyothenga amatikiti ebhasi. Kanti kuyodliwa ukudla kokufa. Lento iyanda kunoma yehle. Iyanda ngoba lalela manje nje basikhuluma ngendaba zama after tears. Naba beza nama cooler box. Bafole bathe utshwala ngandlela kuthula ngami ngamangala. Uyadula utshwala. Kodwa abantu bayabuthenga our young people bathenga utshwala uzumangala. Uzulimali engaka. Sibe singwasinyeqe endlini. Baxolela ukungahle noma badle bangamane bathenga utshwala. Sithi ke umsebenzi webandla ke likhonela ukuzofundisa nokuzokhuthaza nokuzokwakha isizwe. Nasi isizwe sethu sibhidlika. Nokukhuluma liqiniso umfundisi noma libaba. Futhi lifundiswe sikhuzane selekelelane sakhana. Ukuze uJesu noma ebuya siyofika sithini phambi kwakhe. Sithi Nkosi siwenze ngokwethembeka umsebenzi wakho. Abe sathi inceke enhle. Ngena ekubuseni nasekuthokozeni kwami waphakade. Ngokusenze lokho besithunywe ngona. Kodwa lamalanga sisonke sigoqe izandla. Nathi bapriest sigoqile izandla. Batastonza. Into esifuneka siyenze nje kufuneka sikhangise. Ngeke basanikele. Yabona kanti thina asithunyelwanga ukuyonikelisa abantu. Sithunywa ukuthi sishumayele. uNkulunkulu athinta inhliziyo zabantu basinikelele uma befisa ukunikela. Uma benganako futhi abanako. Inkosi kufanele ibone ukuthi thina njengenceke zayo senza siphila kanjani. Uthi yena funani icala. Yebo. Umbuso. Konke lokhu kuyawunezelwa nina. Nawuthi yabuka uyasisiza kahle nathi njengabapriest. Sesinenkinga. Ngoba manje indaba enkulu sekuyindaramba sekuyizakha. Umuntu azahloma ithende. Uhlomela imali lakithi la ndaramba. Limnanzi kakhulu. Ufuneka imali. Yabona nje ngale. Nawuthi abahlala abanye ababuka ngempela sithunyiwe na. Mthandazi imali. Inkinga nje imali. Sithunyiwe na. Enosithumile utheni. Lokho asithume khona senza kona. Noma sesenzo kwethu. Ngoba lamalanga phela silibele imoto zethu ezinkulu.
namasonto ethu amakhulu amahle neinkulumo zethu uyabona nokugqoka kwethu uyabona noma ngishumayela kufanele ngishumayele angeke ngingabali ukuthi ngigqoke iphi label ngeke ngingabali ukuthi ngidla kusiphi isitolo ngithenga uyabona zonke lezo zinto sithunywe lokho na lento seyizihambe ngangokuba yimbi izisifakela umoya ongasikahle umoya ongcolile lo moya weyigubhu lo moya okuthwala laba priest bamile ngezinyoka bamile ngazo zonke izinto bese bethi umoya kaNkulunkulu kungesiwo babe banamafutha abo benezinto singezinhle kodwa kuyayiwa phambi kaNkulunkulu sizofike sithini sithi ke ibandla umsebenzi wakho unzulu ujulile ibandla lifanele lime endaweni la uNkulunkulu alifuna khona awupheli kumsebenzi wani webandla awupheli ngokuba njengoba sibuya okhethweni siyaqhubeka kufanele sikhulekele izwe lakithi kakhulu kufanele sisukume singakhuleki kuphela sikhulume iqiniso nama politicians ethu kufanele sikhulume iqiniso nabantu sihleli nabo senze ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo and that's our task that's our duty as the church sebenzi wethu akusiko kuwebhana lapho nanikisi satha tindzaba tangaphandle sotibhala umkonzo kakhulu kufanele sisekelane yeah kufanele sisupportane kufanele omunye umfundisi bayimemeza azi ukuthi ukhona omunye exactly bayokhala kuye nomunye umfundisi bengamngisho eswele edinga imali azi ukuthi ukhona omunye umfundisi oyinceke kaNkulunkulu engisensimini yebo ngisensimini kanye naye athi mntakababa angiboleki nangu 2000 hamba uyodla athi kusasa sengithumela abantwana athi phasela so ikhohliwe nale phasela kodwa yipi umntwana kaNkulunkulu sinikezana igxalaba ngoba kunetibusiso yebo sinikezana a shoulder to cry on ilento engekho ilento efanele ibuyisele kubafundisi umfundisi mayibona umfundisi ufuna ukuthi nangu umfowethu nangu ubhuti wami nangu sisi wami nangu engakhala kuye ngisize angahlekisi ngami noma ungakhali ibe naleso sibindi sokubuta ukuthi konke kukahle na ngiyakusiza ngani ngiyasizakala ngani ngempela mangifika asizakala noma usizakala ingasazwakali yebo iBhayibheli phela livuma uNkulunkulu akavumi ukuthi mangabe unikela esokunene masengazi ukuthi esokunene senza and iBhayibheli lithi awufuthi uphondo moyonikela umemezela ukwenza ngasese inceke kaNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu abonga uNkulunkulu ngabo ngafunza usho ukuthi nasiyonikela lapha ngayiphathi le mali uyabona ke indaba enkulu ila ekuthenini uma unikela akufanele lezi zinto ziletha ubuthakathaka ngoba kuletha le competition yebo lo ngenayo uzophakamisana uzophakamisana lo ngenayo ke uzokhululeka kanjani naye kuya ebasketini lomnikelo yingakho nginikela ngingabona obonayo uThixo ene uyadlula kuloko engikuphethe esandleni ahlole inhliziyo afice ukuthi inhliziyo iphambene naloko kusesandleni isibusiso kasikho ingakho sithi asikaphakamisi asikubeke phansi ukuze nalongenako singambulali singamlimazi lokho lokwehlisako uNkulunkulu ukuphakamisa ngesikhathi sakhe ene uye waziyo yena njengoba zabuza athi uke iyalima inyoni ngeyalima phi inyoni neimpongosho kodwa siyadla zinendawo yokulala ngoba umboneleli munye uThixo ene ingakho ke sesingabantwana bakaNkulunkulu asenze kahle sisemabandleni locally sikhona ina communities sikhona emsebenzini sikhona ezikolweni sifunda kuzona asenzelane kahle sibuyele endaweni uNkulunkulu asibeke kuyo ile indawo uNkulunkulu mbukeli isiko lohlelo umthombo ekuphila Fountain of Life sehleli lana Bishop GMM Mthembu esihlokweni
ibandla itolo namhla nakusasa uthi umfundisi la hayi akugucuki umsebenzi umile ushawushile akunalivangeli lakudzala akunalivangeli lenyuwane livangeli lekumele silende esikhathini sekuphila kwethu. Amen. Mfundisi wami la sisenyangeni yebantu labasha kuvile ukuthinta kancane sinenhlanhla lenyanga. Sinenhlanhla ngoba June 16 ungelisonto. Ingikuphi lesingakhuthatha ngako nangabe sihlelwe. Uyabona izwe lakithi noma singathini dokotela mina ngikhathali. Yebo. Sinezwe lihle kakhulu nabantu abahle nohulumeni omuhle. Ngoba uhulumeni wakithi uze wasibekele eceleni lenyanga kwathiwa i-youth month. Yebo. La kufanele ukuthi kuqhakambiswe ukhuthazwe izinto ezinhle kubantu abasha. Lezi zinto ke sizikhuthazayo ebandleni sibakhuthaza abafundisi abasha kuthi qhubeka ungaphelelwa amandla mfana ntombazana uNkulunkulu akubizile ungahlehli. Yes kunama challenges but umfundisi omdala akamsekela umfundisi omusha nomusha amsekela omdala. Sekudlule sithi to our young people babalulekile ukuthi bafakwe emakomitini esonto bakhuthazwe leadership skills siwafake to our young people. Yingakho kufanele basiphe ama sermons our young people bashumayele inkonzweni zethu babe ngo MC babathatha iminikelo bafundise baqeqeshwe benze ngendlela eyawilethu udumo. Yingakho uMoses uthi kuFaro sihamba nabadala bethu sihamba nabasha bethu ngoba sinomkhosi kaJehova. Asikwazi ke ukubashiya abantu abasha bethu. Kufuneka bazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Usuthi la niqedwe kubeka lenqwaba yamatshe niwele iJordan nibeka lamatshe bazobuza ukuthi lenqwaba yamatshe lesivivane samatshe nisibekeleni bese niyabatshela abantwana benu uJehova sambona edabula ulwandle olubomvu lwavuleka kwaba umhlabathi owomileyo la simbonile uNkulunkulu enze imangaliso. Lento iyaqhubeka even to our young people iyaphambili indaba yokholo. Indaba yokholo indaba yempendulo akusiyona yamakhehle nezalukazi into yabantu abasha abantu abadala funeka bayifake kubantu abasha njengoba nakithi yafaka naso ke siguge singayiqondi yafakwa abantu abadala bathi inkonzweni uyathanda zona ekhaya liyafunda iBhayibheli la ekhaya awukhulumi kanje uNkulunkulu akathandi mntanami mawukhuluma nomuntu omdala ukhulume kanje uNkulunkulu mntanami akathandi ukuthi nawo nomunye enilingana naye mphathe ngalendlela phathanani kahle yafakwa lento wakheka isimilo soqo. June 16 ungelisonto uma wena libito mfundisi ungathini njengabishop. Engabiza mina ngimemezele ngithi June 16 sikhumbula igazi lokho mfundisi ngeke nje sikuyiyekele yebo unegazi laconsa phansi emhlabathini labantwana base South Africa unegazi lamadoda namakhosikazi laconsa phansi umbuso wobandlululo uphethene nabantu abamnyama kwavuka wa young people but enough it's enough basukuma balwa walahlwa phansi umbuso ongcolileyo umbuso wamademon umbuso wencindezelo asikabuyelini ke la asiqhubekeni ke siye phambili so yake phambili ngokuthi our young people baphathwe kahle nabo babaphathe kahle abantu abadala and nabo abantu abasha baqhubeke benze ngendlela yalethu udumo uNkulunkulu ukuze umuntu omusha abusiswe uNkulunkulu abusiswe nabazali bakhe ngoba yenye into ebalulekile ke leyo ukuthi uma umuntu omusha ubabakho noma mamakho woNkulunkulu bakho basemhlabeni
Yeah. Bane-delegated authority. Banegunya balinikezwe uNkulunkulu. Ingakho umzali wakho angakuqalekisa uqalekiseke. Yebo. Angakubusisa ubusiseke. Yingakho ke mphathe kahle umama wakho. Mphathe kahle ubaba. Ukuthi wakuthola kanjani akusondaba yakho. Yebo. Akufuni wena lokho. Wena yenza itask yakho. And itask yakho ukumhlonipha, ukumazisa, ungamkhalisi umama wakho. Ungamkhalisi ubabakho. Ungamgijimisa ubabakho. Ungamgijimisa umama wakho. Baphathe kahle. Kuze noma before befa bathi mntana uNkulunkulu akubusise. Phumelela, hlahlamela lawo mazwi a prophetic words. Ekufanele ehlele phezu kwekhanda lakho enzeke. Kodwa angeke enzeke uma ungabaphathi kahle. Ngibisa ke bonke our young people in South Africa. Mntana ukuze uphumelele phatha kahle umama wakho. Phatha kahle ubabakho. Nalento nje ukuthi umntwana lokehlenyuka athi ufuna ubabakhe. Ubabakho wazula singamazi. Wasishiya la. Sesiyomfuna kubuthini. Yebo. Wangiyeka nawe. Wena usuzongibangela umsindo uthi ufuna unyoko, ufuna uyihlo. Kimi mina ngiyakufundisa ngokunika ishelter. Uyamanxeba. Wena uzomtshela ukuthi uphi baba wami. Ngizomfuna phi mina? Ngizomfuna phi mina? Na umtholile utakwendela. Utakwendela. Ngoba wena ngabe uyafunda wesaba uNkulunkulu uphile kahle. Wenza izinto ngendlela eqondile. Uze umuntu bedukisa nalabo prophet bamanga bahambe beprofeti izingane emgwaqweni nasemateksini. Ayinto zakho zihambi kahle. Baba bakini. Wena ungasuka ngumntwana uyofuna uyihlo. Akusuka ihlo kufuneka afune wena. Wena. Yebo. Akusuka ihlo kufuneka afune wena. Ubaba. Ubaba ufuneka afune mina. Hayi mina ngiyofuna ubaba. Uze bathi nginesinyama njengoba umama wami, ubaba wami, njani. Ngizomthola phi? Ngizomthola. Ubaba wakho wangizwisa ubuhlungu. Umama ubaba wakho wangizwisa wathi nje ngathela ungamtshela ukuthi sengimithi wena wabaleka. Mina ngikuthwele. Ngiyehla ngenyuka. Uyakhula. Manje uzongibuza ubabakho. Ngizomthatha phi mina? Mhlambe wathi baba wakho ngo-abort. Mina ngiqaba. Senawe kuyakulimata. Ibona into nje ngale. Yingakho bomntwana ubalulekile as a young person. Siku youth month nje. Phatha kahle umama. Mhloniphe. Lena ke inzulu ngoba esisihloko sangalenye ilanga le. Kakhulu. Udokotela ukuthi uma sithi umuntu uyaphumelela ngoba emtholile uyise ngoba inhlanhla uma ubabakhe embalekele ngizomthatha ku. Nale ndaba yesibongo athi umuntu isibongo sakho siyakulandela ene yiso sikwenza ungaphumeleli. Abantu bahamba belala egangeni, abantu bahamba behlala ematsheni bethi bafuna ukwazi ngezibongo zabo ngoba manje banamabhadi abakho. Umuntu uhluleke ukuya esikolweni. Akafuni ukuya esikolweni. Nayisuka lapho uthi sowunalo izinto ezingeke zimsize. Wena phatha kahle umama wakho. Phatha kahle ubabakho. Hlonipha uyihlo nenyoka. Ukuze insuku zakho zande. And lize lithi Bible azande nje zinesibusiso. Ngoba kungenzeka azande zibe nesiqalekiso. Kube inyembezi zonke. Ngoba uzange baphathe kahle. Bese ugijima mhlaya esetshonile. Ugijima uyothenga kanti wena ufuna ngabe umdlise kamnandi ephila azakhulumela amazwi mntana uNkulunkulu akubusise. Ungagijima emathuneni. Yebo. Angisho ukuthi ku wrong emathuneni. Hamba uyocenza. Ukhulumile elikhona bishop ukuthi nawe uya lapha emathuneni. Awuyi kuyokhonda lamathambo ngoba uNkulunkulu kuphela kufanele khona. Laba lokhulume ngabo ukuthi beda nalento bayitwista. Bathi siyabakhonda kanti thina siyabakhumbula. Kakhulu. Sihlobo sakho uyasikhumbula. Angeke uhlale ungasikhumbuli. So bantu labasha uthi abahloniphe bamukele bebe lokho batali bako lebabatshela bona baneliswe ngilokho. Yabo futhi bangalokubelalela izinto zangabantu bangaphandle ezizodunga umuzi. Yebo ezenza kungabi nakuthula ekhaya kube nomsindo onganqamuki ongapheli. Cha yilezi zinto ofanele sizigweme ukuze as young people uNkulunkulu asibusise
and ungalwi nomuntu omdala Yeah. noma ngabe imuphi as long as emdala Yebo. ungalwi Hey. naye Hey. ungamthuki umuntu omdala Hey. noma ngabe kusemsebenzini Ungamfiseli futhi lokubi. ungalwi namaboss akhe emsebenzini ungalwi nabantu abadala people abantu abadala banesiqalekiso nesibusiso Yebo. bathemkhasi le prophet eBhayibhelini le ndoda endala Yebo. abantwana bathi nabeqhamuka bathi kuyi khuphuka mpandlandini Kanti. ithi iBhayibheli lo baba wakhuluma isiqalekiso kwaphuma amabhubesi abadla bafa umntwana a young person akufanele athukane nabantu abadala noma ngabe uhlangana phi nomuntu omdala mphathe kahle uza kubusisa Phumani bandla bashe Yes. buka lokwamadala lokwamadala lokwamake lokho azamthuka Lokwagogo. athi buka makwami wasitfola sibaningi singamakrayon Yeah. lo zonke lezi Useless. yes useless Emtalini wakhe. yebo Eh. azatshela ubaba khathi wena awukho responsible useless emzameni kwakhe konke ubaba akhe akuzamile ilokhu kade na Ungimake at least makuyazama. When you useless. aphela umzali angasazi ukuthi kufanele kenze Eh. anakusiyona into enhle Athi uyakhuthi yakhalima athi wena ngeke ungitshele. wangithola Sure. njani wena uthola umntali somangela kasathi ukuthi sefuneke nenjani kanti umntali ufuneka akhude ende konke ngendlela efaneleyo Usebenzi welibandla itolo namhla naphakathi emsebenzi siniketiwe wona. Ngiyemba bishop la ukuthi kunemsebenzi lomkhulu wendako. Ngiyathi usebandleni Yes. le Baptist Holiness Community Church. Yes. Kodwa wendlula la. Ngoba phela kufanele umphakathi sikusebenzele Kakhulu, sibe sisebenzele. kakhulu. Ungasithatha usatise ngophondo lwamandla sons and daughters ukuthi yini uphondo lwamandla. Uphondo lwamandla dokotela uNkulunkulu ubeka enhlizweni yami indaba yabafundisi uNkulunkulu ababizayo ababizela ensimini ufice ukuthi abanamento abanye abana fathering umuntu ongabakhulisa emoyeni no wenza ke izinto ze church governance ngoba abaningi ba indaba ye governance bacabanga ngathi lisiholwa umoya kanti kufuneka kuhlale phansi umsebenzi istructure lesi kuhleleke njengoba iBhayibheli likhuthaza ukuthi akwenziwe ngohlelo nangemfanele then ke kwaseqoqana ke labantwana bami bonke laba engibagcobile ukuthi babe obishop babe ngabapostoli ukuthi simentorishe sifatherishe sisize senze njani abanye ke noma bengagcotshwanga yini abanye bathi sicela uzosisiza ngezinto ezithile emabandleni vele ke sesiyalekelela ke ukuthi le movement ke le in a committee in a constitution in a hlelo lakhona nabasiholayo nabasiphethe ino chairperson nakho konke senza ama training i-church governance, church administration, leadership training. Sicela inceku zenkosi ezikhona ensimini esizibona zisebenza. Siqoqe ndawonye inceku, sicele lowo nalowo oyisiniya noma sehambe phambi kwethu osowumkantshu bomvu ensimini ezolekelela ukuthi senza kanjani makunje na i-conflict management there are a lot of conflicts eziba khona emabandleni ngesikhathi kuze konakale kakhulu ufice ukuthi kuyonakala ngoba abatrainiwe ukuthi si manage kanjani conflict si resolve kanjani conflict ukuze izinto zethu zihambe kahle i-constitution yaleli bandla iphi isetshenziswa nini iyapha ngubani isase relevant yini iBhayibheli neConstitution hlanganaphi senza njani sihola umoya nje kuphela umthetho sisekelo wala ekhaya ama committee akhona yini ngokwama department youth department Sunday school department kuyahlangana
kuyaplanwa yini kuyenziwa yini ngendlela ofana umnyaka zimali walelisonto unini financial report yalelisonto babikelwa nini abazalwane ngemali babikelwa nini ukuthi imali zingena kanjani iphuma kanjani zenzeni exactly ileko ke esibhizi ke ngakho ngokujulileyo silekelela ke in our communities ilezi zinto ezifana nalezo umsebenzi lomuhle kakhulu ngoba nala lama skills angekho khona bayakhona ukuthi ba benefit kakhulu futhi bahambe bayowasebenzisa futhi siroba in nabanye abafundisi abakhona in our communities abanama skills yabo counseling awubeke marriage counseling premarital counseling ukhona ingcebo zikaNkulunkulu uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuthi siluleke ukuthi umshado yini phathana kanjani emshadweni siba nalama seminars ke si invite different speakers abanye bangabasebenzi bakaNkulunkulu baze bezosilekelela nokusizana ukwakha the kingdom of God fivefold ministry kodwa yini i-fivefold ministry yiphiwo zikamoya umoya afike aziphe umzalwane nomzalwane yebo siyakholwa siphenduke sibe sebandleni ingakho uma ulalela iBhayibheli lithi umoya yiwo opha abanye babe ngabapostoli abafundisi abavangeli abaprofeti now lezi phiwo zilethwa umoya kaNkulunkulu kulona lowo okholwayo now ke ubuthinta le ndaba ye-fivefold ministry ifika la ngihleka khona ngoba abaningi bafikelela baze bathi awukwazi ukuthi uthi ungumfati uthi umpostoli awukwazi ukuthi ungumfati uthi umfundisi ngithi ke mina cha umoya phela elithi iBhayibheli uphephetha la uthanda khona angeke umoya uthi hayi wena ngoba unamabele ngeke ube umpostoli cha umoya kaNkulunkulu uphephetha la uthanda khona yingakho yiloko kuzosenza ke le fivefold ministry isebenze ngendlela yakhona ngoba sivume iphiwo zikamoya zisebenze bandleni shothi uma ngiapostle moya lwengcwele ungiphele sosi inatsoke kungenteka ngibe ngiapostle ngibe umfundisi ngibe umvangeli ngaleso ngalelo langa ngoba umoya usebenza ngeyawo indlela ngoba akusisona isikhundla yilapho khona ke ube khona ukuxoveka ngoba lezi phiwo zikamoya abanye bathi isikhundla kahle dokotela umpostoli asikwazi ukugcoba sithi umpostoli ngoba isiphiwo sikamoya umoya ungakunikeza amandla obupostoli namanje njengoba sila wenza ubupostoli sithi siyaphuma singakafiki lapha ezantsi ematekisini umoya ufike ukumnike amandla okuvangela yebo amandla ngeke sikubhabhadise noma sikubethele noma sikufake kulesikhundla sithi umvangeli noma umpostoli umoya usebenza ngendlela yawo kodwa uma umbishop yebo uba se-office ebubishop kufana na moderator kufana nemfundisi local church isikhundla kuba ubishop esiwumsebenzi yebo nje ongaba ubishop ube umpostoli ube umvangeli ngoba isipho sikamoya nasi isikhathi silwa nathi kodwa mfundisi la sikhuluma ngezinto letinyenti letinye kuyaqhubuka ukuthi kube ma topics akusasa siyawubuya siwaqhubungule siside nange umbukeli sibukele lapha ekhaya eTexini noma ngikuphi la khona ngoba sikuyo yonke indzawo uma sewushambakanye uvalelisa mfundisi ungathini sengishambakanya ngoqa ngifisa ukuthi uNkulunkulu akasisize South Africans sibuya kovota ku busy nokulungiswa ke iParliament lethu nokugovernisha iSouth Africa asingayeki ukukhuleka ukukhulekela
our politicians. Yes. Asingayeki ukukhuleka sikhulekela government. Asingayeki ukukhuleka sikhulekele umphakathi nezwe lakithi nokuthi uNkulunkulu akasihambele as South Africans. Sibe nobuntu, siphathane kahle, sinakekelane, sisizane. And simesaba uNkulunkulu. Simhloniphe uNkulunkulu. Sihambe ngeimiso zikaNkulunkulu. Senze kahle singakashoni. Kuthi namhla sishona uNkulunkulu asamukele ngoba senze kahle. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcina, nenzele konke okuhle, aniphumelelise, aninqobele, anilwele zonke izimpi esiphakathi kwazo emhlabeni. uNkulunkulu abe nani. Bless you all, love you. Sibonge kakhulu mfundisi, sibonane ngalokudala.